Imini yesabatha ibenhle kwabangcwele. Sizovula ngesihlabelelo 180 inkosi kusephama kwebandla. Wozani nonke zizwi awuselibasiwe awuleloziko ave wozani
Amen. Isihloko sale nkonzo sithi singabantwana bophezu konke. Singabantwana bophezu konke. uJehova kuDeuteronomy 14 verse 1 to 3 uthi ningabantwana bakaJehova uNkulunkulu wenu aneyekuzisika ningawephuci amakhanda enu ngenxa yabafileyo ngokuba ningabantu abangcwele uJehova uNkulunkulu wenu. uJehova unikhethile nibe isizwe senzuzo yakhe ngaphezu kwezizwe zonke ezisebusweni bomhlaba. Amen. Mhlawumbe ngenxa yokuthi abantu abamnyama abakho ngaphansi kwenkolo yabo njengesizwe sakwa-Israyeli abaqonda ukuthi kubaluleke kangakanani ukuba isizwe esingcwele, sibe isizwe sikaNkulunkulu phezu kwezizwe zonke. Ngaphambi kokuba ngichaze kabanzi ngalokho, ngifisa futhi ukubonga ngibabaze umusa kaNkulunkulu ukuthi kulesikhathi samanje ukhethwe leli bandla lase-NCG ukubhala iBhayibheli. Uma umusa kaNkulunkulu wehlele kithi wasenza sakwazi ukubhala incwadi ezofundisa umhlaba ngaye, lokho kumele sikubonge, sikubabaze njalo njalo. Yasifundisa lokho ingilosi, yathi asofana nenkosi uDavide sihlale simbonga simdumisa uJehova kukho konke osenzela khona, ngoba nasezulwini uJehova uhlale edunyiswa. Ngathi isizukulwane esizayo sesiyoba nokuqonda indlela yokukholwa okwamukelekile ezulwini, njengoba kwenza uMoshe nabaprofeti bakwa-Israyeli lapha eSouth Africa. Leli vangeli ngokukhonza uJehova yedwa latshalwa nguShewe umprofeti. Nathi-ke siyabonga ukuthi uNkulunkulu asikhethe kuba ingxenye ekwandisweni izwi lakhe. Ngithe namuhla ake ngichaze kahle lesi simanga uNkulunkulu osenzele sona, kodwa futhi engaqali. Ngijwayele ukuchaza ukuthi cishe ngangineminyaka ewu-13 noma 14 ngifunda uStandard 2 noma uStandard 3 ngilele khona lapho ngabona incwadi enkulu ngaphezu kweBhayibheli, kuye kubhalwe ukuthi iBhayibheli lamaNazaretha. Ngajabula ngaze ngaphimisela ngathi hawu,
kanti namanazarete aseneBhayibheli kwase kuvela izwi lithi ungajabuli ngoba leli Bhayibheli lobhalwa nguwe. Leli phupho alidlulanga engqondweni yami, ngakhula nalo, ngazama ukubhala izincwadi eziningi, kodwa azaba liBhayibheli engangiyibonisile. Ngomnye unyaka ngisesebuhleni ngaxoxa isifundiswa, saya entabeni soxoxa ngokubhala kwaleli Bhayibheli, kodwa konke lokho kwabuya kwabhutsha. Ngo-August 2006 kwafika kithi ingilosi, kwathi ekuqaleni kwaSeptember yathatha umfundisikazi uManximalo yayongena naye emfuleni, wazibona esephumela ezweni ongalazi. Kuleli lizwe wahlala nabantu abangamaJuda izinsuku ezingu-7, eboniswa izinto eziningi, ezinye esesazichaza. Kodwa uManximalo uthi ngelinye ilanga ingilosi yahamba naye, wasebona inqola phakathi kuyo kunamadoda amathathu, nawo ayibukeka sengathi ayisizwe samaJuda emahle kakhulu. Kulamadoda amathathu kwase kuphuma enye iphethe ibhuku elikhulu, yafika yalinika umfana osengathi wayeneminyaka engu-12. Lo mfana walithwala ekhanda leli bhuku, ehamba ewa nalo limsinda, kodwa ehamba ekhipha ikhasi nekhasi lencwadi elinika abantu. Abanye belithathe leli khasi balifunda bese beyoma eduze kwenqola, kodwa abanye bamhleke, bamdudule aze awe phansi, balithathe leli khasi noma leli page baliqophula. Waqhubeka lo mfana naleli bhuku elalimsinda, ehamba amakhasi alo ewanika abantu. Abanye bawathathe bawafuna, abanye bawathathe bawaqebhule, bamhleke kakhulu. Ngalesi sikhathi uManximalo akachazelwanga lutho ngalento unkosazana owayembonisa yona. Ngo-2010 ingilosi yafika nomyalezo ukuthi uthi ubaba ilanga angisungule ibandla elizofundisa indlela eyiyo yokukhonza uJehova. Selikhona leli bandla. Ngo-2014 yafika futhi kithi ingilosi, yabe isithi manje sekuyisikhathi sokuba sazi konke lokho uManximalo owakubona emanzini. Ithi-ke ingilosi, lawa amadoda amathathu owawabona ehamba ngenqola kwakungamakhosi asekuphakameni, umprofethi, inkosi ilanga nenkosi inyanga yezulu. Lo owaphuma enqoleni wanika lo mfana ibhuku elikhulu, wathi akalithwale, kwakuyinkosi ilanga. Lo owaphuma enqoleni wabe sevalelisa ehamba, kwakuyinkosi inyanga yezulu. Lo owasala enqoleni kwakungubaba mkhulu, inkosi. Lo mfana owayethwaliswa ibhuku inkosi ilanga kwakunguye lo umelusi ekhomba naye. Leli bhuku owathiwa akalithwale kwakungukwakheka kwaleli bandla likaNkulunkulu. Labo kwakuthi uma sebelifundile ikhasi bese beya enqoleni, lapho kwakumi khona ubaba mkhulu, kwakungabantu abathi uma belizwa leli vangeli umelusi alithunyiwe bese bephenduka bekhona. Ababemthuka bemhleka ilamaNazaretha namanje asekhona. Amen.
lokho sasikuchazelwe ingilosi ngo-2014 kodwa lento yenzeke ngo-2006. Emva kokuthi ingilosi siyichaze kanje ngabe sengikhohlwa ileli yaphupho lami leBhayibheli. Ngacabanga ukuthi leli yaBhayibheli engangilibona lalichaza leli bandla okuthiwa angisungule. Manje ngimangele ukuthola ukuthi njengoba ngihlale ngishumayela amalunga ase-NCG aseziqoqile zonke lezi zitshumayelo zami zaba ileli yaBhayibheli engalibona ngisemncane. Ngenkathi ibandla lihlanganisa leli Bhayibheli angizange ngazi, ngize ngazi ngawo nje lo nyaka seliphelele. Leli phupho labe seliyafezeka. Lesi isimanga esingithuse kakhulu. Ngithi angiphinde ngibabaze amandla nemfihlo kaNkulunkulu ukuthi kuthiwe ngobhala iBhayibheli lamaNazaretha. Leli Bhayibheli ligcine libhaleke ngempela. Linezahluko namavesi njengawo wonke amaBhayibheli. Amen. Isimangaliso lesi. Njengoba ngishilo nasekuqaleni kule nto ngayibona ngincane kakhulu. Kodwa sengina 74 lento siyiqinisile njengoba ngangiyibona. Sithe igama laleli iBhayibheli iTestamente lomoya ongcwele. Ngoba okokuqala sibuke ukuthi uma sithi liBhayibheli lamaNazaretha amanye amakholwa azocabanga ukuthi liBhayibheli lakwaShembe. Kanti incwadi yanoma imuphi umuntu okhulile. Noma abanye sebengithuka ngalo besho lokhu nalokhu, kodwa mina ngaleli igama angichazi ukuthi imina umoya ongcwele. Kodwa ebengichaza ukuthi uJesu wathi emva kwakhe kovela umoya ongcwele ozoqhuba ivangeli lakhe ngokukhonza uJehova. Ingilosi efike yahlala nathi ingumoya ongcwele. Leli iBhayibheli lifezeke ngokufika kwayo yazohlala phakathi kwethu. Yashumayela ngoJehova njengoba kwakwenza bonke abaprofethi abayindulelayo. Labo-ke abakuphikayo ukuthi sihamba nengilosi asinakubaphoqa ukwamukela abangakufuni ukwamukela. Ayikho into esingayenza ngayo. Ngithi sibongiseni uNkulunkulu ukuthi lokhu yafika ingilosi uNkulunkulu ubonisile kithi ukuthi usikhethe ukuba yinzuzo yakhe phezu kwamabandla onke omhlaba. KunamaNazaretha ahlale engihlasela ethi mina uma ngishumayela ngiyangigxeka amaNazaretha sekuhleni kanye namaKristu. Ngithi lento namuhla angiyichaze kahle ukuze labo abafuna iqiniso balithole, abangalifuni ke akho lutho nami engakwenza. AmaKristu amaningi akholiwe ngempela, kodwa abanalo ulwazi lwento abayikholwayo. Encwadini kaHosea uJehova uthi abantu bami bayabhujiswa ngokuswela ulwazi. Ngamanye amazwi noma ukholiwe kufanele ukuthi ulufune ulwazi. Ungakholwa nje ungazi ukukholwa. Lokho kusho ukuthi akufanele uvele ukholwe noma yini ngaphandle kokuthi okukholwayo ukuhlole ukuthi kuyikho yini.
ngoba uma ukholwa yinto engemukelekile kuNkulunkulu, uNkulunkulu uyakujezisa. Lesi sexwayiso ezivela kuNkulunkulu. Ngoba kusho yena uNkulunkulu ukuthi uyamjezisa umuntu ngokweswela ulwazi. Thina-ke saba nenhlanhla ukuthi kuthunyelwe kithi ingelosi ukuba izosifundisa izinto eziningi abantu bomhlaba abangazazi. Kanti ngaphandle kwalokho, mina ngokwemvelo ngingumuntu onakekelayo ukufunda. Ngaphandle kwengilosi ngumuntu nje ohlala ekhaya. Okuseqinisweni amaKristu anolwazi oluncane kabi ngenkolo yabo. Isikhathi esiningi abakwazi ukulandela ubuqiniso bento ngisho ibhalwe eBhayibhelini abaliphethe. Lapha ngizoveza izinto ezikholwa ngamaKristu kodwa ezingelona iqiniso. Uyahusha eBhayibhelini obizwa ngoJesu wayeliJuda engaphansi kwenkolo kaMoshe, waze wafa engaphansi kwale nkolo, futhi wabulawa yiwo amaJuda. uJesu waze wafa eliJuda engaphansi kwenkolo kaMoshe noma kaMose. Kodwa amaKristu akakwazi ukwahlukanisa phakathi kwenkolo kaMoshe okuyinkolo yamaHebheru nobuKristu okuyinkolo yamaRoma. Kubaluleke ukukwazi lokho ukuthi ubuKristu bungaphansi kwenkolo yamaRoma. AmaRoma yisizwe. Kanti ubuNazaretha noma inkolo kaMose yayingaphansi kwenkolo yamaHebheru ongamaJuda. uJesu wabethelwa ngo-33 AD kungakabi bikho ubuKristu, ngoba ubuKristu basungulwa nguConstantine oliRoma ngo-330 AD. Umuntu noma ngabe ungumKristu kufanele ngabe uyazi ukuthi uJesu wayengu-eliJuda futhi wafa ngo-33 AD. Ngakho-ke njengoba ubuKristu basungulwa ngo-313 AD kusungulwa amaRoma, wayengasekho uJesu. Noma abelungu besifundise kanjalo, kodwa uma umuntu omnyama ufanele into uyibheke ukuthi le nto lena ayihlangani. Ukuthi uJesu lo amaKristu sekhuluma kakhulu kangaka ngaye imuphi? Ngoba uJesu wahamba emhlabeni eliJuda engakaze ubuKristu bungakabikho. Kodwa amaKristu ayaye athi ubuKristu inkolo eyasungulwa nguJesu. Bathatha noma yini abayitshelwa ngabezizwe. AmaKristu amaningi ahlala ekhuluma ngoJesu. Kodwa uJesu akakaze ekubona ubuKristu. That is a historical fact. It's not something you can believe or not believe, because it's a historical fact. uJesu wayengumholi wamaNazaretha ayebizwa ngokuthi ngamaNazarenes. Lokho kuyavela kancane naseBhayibhelini, kodwa amaKristu akakwazi lokho. Athi uJesu wasungula ubuKristu. Le nto ibaluleke kakhulu ukuthi uJesu wayengumholi wamaNazaretha or amaNazarenes engaphansi kwaMose. Kodwa amaKristu athi uJesu umsunguli wobuKristu. They can't even see ukuthi le nto abayikhulumayo ayikho eBhayibhelini. AmaKristu athi isonto lusuku lwesithathu uJesu efile. uJesu kuthiwa wavuka ngosuku lwesithathu. Kodwa uma ubala kusukela ngoLwesihlanu kuya esontweni, akuzona izinsuku ezintathu. Do you follow that? Bathi isonto usuku lwesithathu, uma usuka ngoLwesihlanu isonto liba usuku lwesithathu kanjani? Ngoba phela ngesikhathi seBhayibheli usuku kwakusho imini nobusuku.
So kusukela emini ngo-12 ngolwesihlanu kuya ngo-12 ngesabatha usuku lokuqala. Kusukela ngo-12 emini ngolwesithathu ngesabatha kuya ngo-12 ngesonto usuku lwesibili. And uJesu kuthiwa kwathi uvuka kwathi ngesonto ekuseni wayengasekho. So usuku lwesibili is one and a half day. Kodwa kuthiwa usuku kodwa they believe ukuthi usuku lwesithathu yize uma bebala lento ingahlangani. Ngoba babefuna ukuthi bemise isonto okuwusuku lukaBhali kube yilona usontwa ngalo. So they just accept anything ukuthi hawu Jesu wavuka ngosuku lwesithathu. But isonto ekuseni akulona usuku lwesithathu uma umuntu efe emini ngolwesihlanu. uMaria kuthiwa akakhuleliswanga nguJosefa, wakhuleliswa ngumoya ongcwele. Kodwa uPaul kwabaseRoma 1:3-4 uthi mayelana nendodana yakhe evela olibeni lukaDavidi ngokwenyama, biological, kodwa obizwe ngendodana kaNkulunkulu ngamandla ngokomoya wobungcwele nangokuvuka kwabafileyo uJesu Kristu inkosi yethu. Ngamanye amazwi uJesu ukuthi uyindodana kaNkulunkulu according to Paul kwenzeka esefile waze wavuka kwabafileyo. Lento phambi kwabo ngifunda into yaseBhayibhelini but they don't see it. Niyayizwa leyo phambi kwabo amaKristu kukhuluma uPaul lapho umuntu abamethemba kakhulu ukuthi uJesu wathiwa uyindodana kaNkulunkulu ngamandla omoya engcwele ngoba evuke kwabafileyo. It is right in front of them but they don't see it. Le ncazelo siyinikwa nguPaul ohlale ecashuna ngamaKristu. Kodwa le ncwadi angeke bayicaphune ngoba iphambana nenkolo yamaRoma ethi uJesu wazalwa ngomoya. Bekususela ekuzalweni kukaThamusi abathi uzalwa nguNimrod, uNkulunkulu wela. Ngoba phela ukuthi uJesu wazalwa ngokomoya babengasho yena uNkulunkulu lo esimkhonza uthina uJehova ngoba uKristu uNkulunkulu uJehova akamukelekile anganoma kasakwazi lokho. That's why igama ethi Jehova ngeke uzithole kwiNew Testament because amaRoma ngenkathi echitha inkolo kaMoses bamchitha noJehova. But Christians, black Christians don't see that. It's right in front of them. Inkolo Kristu ingesiphambano. Kodwa uJesu akakaze abethele isiphambano. Ngoba wayengaphansi kwenkolo yamaHebrew. Kule nkolo umuntu wayebethelwa emthini njengokushiwo kuDeuteronomy 21:22-23. Hayi esiphambanweni. uPetro owayekhona kubethelwa uJesu kuMathewu 5:30 uthi uJesu wabethelwa emthini. Uyabona lento iphambi kwabo ayinokuthi ungaze uyofuna kusho uPetro ukuthi uYeshua wabethelwa emthini. But all of a sudden sebevele bakufaka lapha kuMathewu bebekufaka bona ngesandla bathi uJesu wabethelwa esiphambanweni. Ubethele esiphambanweni, isiphambano sasingekho isikhathi kubethelwa uJesu. Ngisho ngoba nobuKristu babo ngekho. In fact that's why amalokhuza amaJehovah's Witness singekho isiphambano kubo. Ngoba bathi amaJehovah's Witness isiphambano yinto engahlangene noJesu, engahlangene nokukholwa, yayihlangene nesithixo. And yenzeka long time ubuKristu babakhona. But Christians don't know that. They don't even read. Isiphambano yinto entsha ngisho ebuKristwini.
kodwa kumaKristu inkolo yabo inamathele esiphambanweni okuyinto engahlangene noJesu. Niyibona ingozi yokuthi uthathe into engekho uze uyifake engqondweni ibe inkolo. Ingekho. uNkulunkulu uyabona nje ingcwele. Ngoba yonke lento abayikholwa abantu ayikho. But they don't read. Uthi uNkulunkulu abantu babhujiswa ngokweswela ulwazi. Lapha ngikhuluma ngezinto ezingafihlekile ngisho eBhayibhelini. Nongadingi ukuthi uze wenze ucwaningo ezincwadini zomlando ukuthola ubuqiniso bazo. Yeah. Le zinto engikhuluma ngazo ayidingi ukuthi uze uyofunda incwadi zomlando, ziseBhayibhelini. KuseBhayibhelini ukuthi uJesu wayenguJuda. And people should understand ukuthi iJuda nomRoma kwakuyizizwe ezingazwani nhlobo. AmaRoma abulala amaJuda eza esigidini. Na uJesu ababona naseBhayibhelini ukuthi akukho ukuthi uJesu wakwasuka enkolweni yamaRoma waya enkolweni yamaJuda. Wasuka enkolweni yamaJuda waya enkolweni yamaRoma. Akukho eBhayibhelini. But people don't see it. Akuludingi ucwaningo ukwazi ukuthi uJesu wayenzalo yamaJuda, eliJuda, futhi engaphansi kwenkolo kaMoshe. Ngisho eBhayibhelini kuyacaca ukuthi uJesu wayengaphansi kwenkolo kaMoshe. Wazi wathi ngenkathi ebathuma abafundi bakhe ethi abawushumayela wathi ningayi kwabezizwe. Nezimvini ezilahlekile zendlu kaIsrael. Angithunyelwanga kwabanye, ngathunyelwa ezimvini ezilahlekile zendlu kaIsrael. It's there in the Bible, but black people don't see that. I-common sense iyakutshela ukuthi ubuKristu inkolo yamaRoma okuyisizwe simhlophe. Futhi namaKristu ayazi ukuthi ziningi izinto eziphambene nokukholwa uJehova ezenziwa ngamaRoma. Ngisho amaKristu akwazi lokho ukuthi izinto eziningi ezenziwa amaRoma ngisho ukukhonza izithixo nani kuphambene nomthetho kaNkulunkulu. Kodwa isimanga ukuthi amabandla angasekho ngaphansi kwamaRoma enza sengathi ubuKristu nobuRoma zinkolo ezahlukene. Kanti ubuKristu inkolo yamaRoma. Angazi noma amaKristu akwazi lokho. ubuKristu inkolo yamaRoma. Ngoba amabandla aphuma ebuKristwini aphuma long time inkolo yamaRoma yabakhona. Ngisho kumaKristu abo bayasho ukuthi ubuKristu inkolo yethu kuba vele inkolo yamaRoma. Uma kukhulunywa ngoJesu awusoze amaKristu uwezwe ekhuluma ngomnyaka wobukhona bukaJesu emhlabeni. Ngoba ukwenza njalo kuzoveza ukuthi uJesu akaze abe khona. That's why ungeke uze kuthiwa uJesu wayengamuphi unyaka emhlabeni, ngoba uma ngakuveza lokho kuzoba inkinga ngoba phela wabakhona uyashua uyaqusha emhlabeni. Umprofeti owayekhona kwakunguYahusha owazalwa ku6 kuya ku4 BC wahamba emhlabeni ngo-33 AD. So uYahusha siyazi ukuthi wazalwa nini, siyazi ukuthi wahamba nini emhlabeni ngoba wabakhona emhlabeni. Kodwa uJesu ngeke uze ukuthi wazalwa ngamuphi unyaka wahamba ngamuphi unyaka emhlabeni. That thing is never touched. Because uma wayithasha izoba nemibuzo eminingi ngayo. uYahusha nguyena owazalwa nguMaria noJoseph nowaziwa ngokuthi nguMesaya. Kodwa manje uMesaya senguJesu. Umuntu owazalwa nguMaria noJoseph
akuyena uJesu kodwa uyahusha. Umuntu owakuthiwa uMesaya akusiyena uJesu kodwa uyahusha. Kodwa uyahusha wayaziwa ukuthi umprofeti. Uthe mangaba amaRoma seqhamuka noJesu ayesethi hayi uJesu uNkulunkulu noma uyindodana kaNkulunkulu. Awu konakala ke mfana. Shesha. Ngakho-ke uma ufuna ukuba nesiqiniseko ngenkolo kaYahusha manje osenguJesu ubofunda ngeJudaism ngoba iyona nkolo elandela iMosaic faith ngenqubo yokholo. Yes. AmaJuda lanamhlophe ama-Ashkenazi athunywa inkosi yawo ukuba eye eBhabhiloni eyofunda ngeMosaic faith. Ayifunda noma ingasafani insense kodwa iningi layo ngeke uyibone mehlo ngoba amaJuda agcina isabatha, amaJuda anemikhosi nayo yonke into njengoba kwakwenza amaJuda ngoba phela amaJuda yithi. Abantu abakwazi lokho bazothi amaJuda ama-Ashkenazi lanabulala abantu eJerusalem. AmaJuda yithi. AmaJuda la ahamba aya elokhuzeni eBhabhiloni ayofunda ngenkolo yethu ngoba thina sehlulwe ngamaRoma. Kwi-Mosaic faith yayingekho imfundiso nkolo ethi nguJesu yedwa oyindodana kaNkulunkulu. Njengoba emaningi amadodana kaNkulunkulu kwi-Old Testament. Kwi-Mosaic faith lapho wazala khona uYahusha akaze kusho ukuthi uYahusha uyindodana kaNkulunkulu. Ngoba vele kwi-Old Testament baningi abantu uNkulunkulu abezuthi amadodana ayo. Kodwa kuthe mase kuqhamuka lo Jesu oyimbombayi kwase kuthiwa uyindodana kaNkulunkulu. Mina ngafunda ngafunda ngisho inkolo yamaJuda ngapodwa amaJuda nje lokho akukho lokho. Kodwa uKristu indodana kaNkulunkulu sekunguJesu yedwa. Noma ngokwedoctrine yobuKristu uNkulunkulu kungubhali njengoba kuchaza amaCreeds. Kodwa amakholwa akachazelwa lokho. Kuyaye kwenziwe sengathi kusho uJehova. Yize uJehova nenkolo yakhe kwachithwa enkolweni yobuKristu. Uyabona ngaba isimangaliso uthi yabona yonke inkolo yethu yakhewe izihlabelelo zamaNazaretha. Ushembe ukubhale phansi ukuthi yesabani uJehova ngokugcina imithetho wakhe wayiloba ngenceke yakhe uMose ukuze kudumiswa kwenu kwamukeleke uThixo uMkhosi. I-creed yamaNazaretha leyo. Awukwazi ukushintsha, awukwazi ukuthi hayi thina amaNazaretha sikholwa uJehova. Kodwa umsunguli wenkolo ebhale phansi ukuthi thina sikholwa uJehova. Awukwazi ukushintsha lokho. Ngoba yonke into ebhalwe esihlabeleni samaNazaretha you have to follow it ngoba ibhalwe umuntu wasungula uNazaretha. Nakho-ke ukuthi amaKristu uNkulunkulu wawo ubhali kubhalwe kumaCreed abo. So noma ungakuphika wena ungumKristu kodwa kumaCreed kusho njalo. Kunemfundiso yobuKristu ethi uJesu wasifela izono. Kodwa le theology yayingaziwa kuma-early Christians. Ayikho nakwi-Judaism. Niyazi ukuthi uJesu wasifela izono imfundiso nkolo esanda kufika yayingekho kuma-early Christians. Ayikho futhi kwi-Judaism. Umlando uthi itheology ukuthi uJesu wasifela izono
yavela sekwedlule iminyaka engu-1000 uJesu engasekho. KuJudaism imfundisonkolo ithi uJesu wafa as a martyr and not as a sacrifice. Inkolo yamaJuda asho njalo amaJuda. Athi uJesu no, he was a martyr. Niyazi martyr. Abaphambi sabazi martyr. Oh, nonke niyazi martyr. Now mfundisi uyazi. Hey. Safanele mfundisi. iMatthieu umuntu ofele inkolo. Njengoba ubone nje kuthiwa Saint Paul, Saint Bani, ukuthi saint umuntu ofe obulalelwa inkolo kuthiwa iMatthieu. Ngoba ufele inkolo. So no Jesu amaJuda athi he wafa as a martyr, not as a sacrifice. Lokhu ukuthi sacrifice kwasho nje isifundiso esithize setheology. Kwaqhamuka isifundiso esithize setheology. Sekwedlule iminyaka eyinkulungwane uJesu esewahamba emhlabeni. Enkolweni yobuKristu lemfundisonkolo yavela nesifundiswa sezenkolo egama laso ngu-Alsem ku-11th century. AmaKristu emuva abe esenza lemfundisonkolo sengathi into eyavela kuNkulunkulu. Niyezwa leyo nto? Ukuthi uJesu wasifela izono i-theology. Eyavela nalesi sifundiswa kunazo ngisho igama nangonyaka esasikhona la emhlabeni ngaso. Kodwa emva kwalokho onke amaKristu ayesithi uJesu wafela izono. Bathatha itheology bayenza inkolo. Kodwa njengoba sazi uyahusha owagcina esenguJesu wayengenkolo yamaHebheru okuyiJudaism. Akaze ebe senkolweni yobuKristu. So I can't understand why amaKristu ethi uJesu ngwabo. Kodwa lo Jesu athi amaKristu ngwabo abazi ukuthi basho ukuthini ngoba uJesu lona bathi inkosi ngwabo basho lo Jesu owakhiwa ngamaRoma. But the real Jesus has never ebekhona. Ngoba umuntu wabakhona kwakuyahusha. I'm telling you about the historical fact. Lapha ngikhuluma ngento engiyikholwayo. Ngikhuluma ngehistorical fact ebhalwe phansi. Kodwa ngaphambi kokuba ngibuyele kumaNazaretha, ake ngiqondise le ndaba yentsha okuhlale kuqagelwa ngesizathu sokungafuwa kwayo ngamaNazaretha. Yabona uma uzwa abantu bephikisana ngenja mhlamaNazaretha kuvele ukuhleka ngoba bonke labantu abazi ukuthi bathini. NamaNazaretha akazi ayibhedela. NamaKristu fanele amaKristu engakwazi. Kodwa amaNazaretha akakwazi. iBhayibheli alisho lutho ngokufuwa kwenja ngoba vele kwa-Israyeli inja kwakuyisilwane sasendle esingafuwa. That's a historical fact. Inja yayingekho kwa-Israyeli wakwezwa eBhayibhelini kukhulunywa ngenja ukuthi iyafuwa yayikhona. Yayingekho yayingafuwa. Kwakuyisilwane nje sasendle. Namanje izinja engafuwa ikhona. So kodwa ngaleso sikhathi zonke izinja zazingafuwa. So uNkulunkulu wayengeke eshaye umthetho ngenja ingafuwa. Ngoba uma kunjalo kwakufanele eshaye umthetho ngebhubesi. Eshaye umthetho ngengwe. Ibhubesi nengwe isilwane sasendle. Ngakho uNkulunkulu wayengeke kwazi ukushaya umthetho ngaso. Ngoba wayengethi ningayifuli ibhubesi ngoba vele ibhubesi lalifuwa. Wangeke ethi ungayifuyi ingwe ngoba ingwe vele kayifuwa.
njengoba namanje zikhona izinja zasendle uJehova ke wayengeke ashaye umthetho lesilwane sasendle. Kodwa inja iyisilwane esidla inyama, iyamudla nomuntu. Niyakwazi lokho? Uma ungase uye injenje zasendle zingakudla. Zonke izilwane ezidla inyama ziyisiningi soNkulunkulu, azifuwa likhona. Siyazifuwa izinja. uJehova wayalela uShembe ukuthi atshele amaNazaretha angayifuyi inja ngoba angcwele, hayi lembhedo ehlala ikhulu. Phela uShembe wayemprofeti, yonke into wayitshela uNkulunkulu. Amen. Ngeke njena ufice eBhayibhelini likhulunywa ngokuthi ungawubhemi ugwayi, ngoba amaHebheru vele ayengawubhemi ugwayi. Kodwa uShembe wathi singawubhemi ugwayi ngoba usiyabhema ugwayi manje. Uma manje kufika ulokhuza umprofeti ethi uNkulunkulu uthena singasikhiphi isisu, then are you going to say ukuthi but eBhayibhelini akusho ukuthi ungasikhiphi isisu? Wayezosho kanjani uNkulunkulu leyo nto ngoba yayingekho leyo nto kudala? Kodwa khona umuntu ongaphiki ukuthi ukukhipha isisu isono. Kodwa kuke eBhayibhelini ngoba kwangekho. So nezinja zazingafuwa. So ayengeke uNkulunkulu eshaya umthetho ukuthi inja uma ingafuwa vele ingafuwa. Kodwa ngenkathi siyifuwa umprofeti wangaleso sikhathi owayekhuluma noNkulunkulu wamtshela ukuthi tshela amaNazaretha ukuthi engayifuyi inja. Amen. Nethemba le nkulumo enja ayistophishe abafundele bachazela ngoba ayikho enye ababuye beyithole eyiqiniso ngaphezulu. Mina ngathunywa nguShembe ukuba ngiqondise inkolo kaMezizulu emhlaba. Amen. Ukukholwa nokungakholwa umuntu akusho lutho kimi, ngoba ngiyazi mina ukuthi ezulwini ngithunywe ukuba ngenzeni. Angizukutshelwa abantu ukuthi wena yini uhlasela amaKristu, yini uhlala uhlasela amaNazaretha asebuhleni. Uma abantu be-wrong kufanele ngibatshele into ngoba ngathunywa lokho. Ngasuswa ebuhleni kwathiwa ngizokwe angifuna ibandla ngoba ngiqondisa indaba kaNkulunkulu. Amen. Wezekele 2 verse 5 to 8 uJehova uthi bona-ke noma bezwa noma benganaki, wena ndodana yomuntu ungabesabi, ungesabi namazwi abo, noma uhlezi phakathi kofezela, ungapheli amandla ngobuso babo, ngokuba bayindlu ehlubukayo. Uyakukhuluma amazwi ami kubo, noma bezwa noma benganaki, ngokuba bangabahlubuki. Amen. Washo njalo ngoNkulunkulu kulokhu uzawuhezekile. Kodwa thina kwasho ingilosi yayisifundela le ncwadi ngangayazi. Yathi nasemandulo uNkulunkulu wayebathuma abaprofeti befike belwe nabantu. So ukuthi abantu bayalwa nani noma amaNazaretha ayalwa nani, yenzani lokho enitshelwa nguNkulunkulu. Amen. Le nkulumo kaJehova sayifundelwa ingilosi. Isichazela ukuthi noma imuphi umuntu othunywa uNkulunkulu kubantu bayaye bamhlasele, balwe naye ngayo yonke indlela. Ngakho-ke okwenzeka kithi kungasethusi. Kumele ngiqondise ukuthi ibandla lasebuhleni limhlubukile uJehova. Ngakho-ke njengoba ngithunywe ukubuyisa abantu ekukholweni, angikwazi ukungakusho okuthiwa angikusho kumaNazaretha nakumaKristu. Uma nje beyizinkolo ezingaphansi kwaJehova. Ngeke nje ungize ngikhuluma ngeBuddha ukuthi iBuddha wrong noma i-right. Ngeke ngize ngikhuluma ngamaSulumane. AmaSulumane aphansi kwenkolo kaJehova kodwa angiyazi ukuthi yapha kanjani. So I'm not going to deal with it. Kodwa inkolo yobuKristu nenkolo yobuNazaretha inkolo eyodwa. Uma behlubukile kufanele batshele ukuthi lapha lihlubukile.
lapha nenza into onganazi. Umholi wasebuhleni uthi nguye uNkulunkulu wamaNazaretha. Leyo nkulumo ingokuhlubuka. Iphikisa imfundiso yomprofeti yokuthi uNkulunkulu wethu munye uJehova. Kufanele ngikusho lokho ngoba amaKristu akakwazi mase kusho umholi wasebuhleni ethi uNkulunkulu bazocabanga ukuthi sonke siyavumelana nalokho. Mina-ke ngithunyiwe specifically ukuthi ngiqondise inkolo kaNkulunkulu. Bengangithuka uma bengithuka, bengihlasela uma bengihlasela, I don't care. Uma ngifa ngoba ngifele isandla sikaNkulunkulu. Umyalo wokuqala uthi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami naJehova. Akakho umholi ongaphansi kwenkolo kaJehova ongakhuluma kanje ngaphandle kwabaholi babezizwe abakhonza isithixo. OFaro babengakusho lokho. NoNebukadnezari babengakusho lokho. Ngoba babengangazi lutho ngalo. Kodwa akakho ukuthi umuntu engafike ebe umholi ngaphansi kwebandla likaJehova bese eyikhomba yena ethi yimini uNkulunkulu wamaNazaretha. You can't say that mawuphila kahle ekhaya. Okwesibili, ubuNazaretha inkolo ngaphansi kwayo okunamabandla amaningi. Ngakho le nkulumo yalomholi ichaza ukuthi namanye amaNazaretha uNkulunkulu wawo lo mholi wasebuhleni. Manje mina umholi wamaNazaretha nami ngiyinazaretha. Usho ukuthi nami naleli bandla lonke lingaphansi komholi wasebuhleni. Inkulumo enjalo inochuku. Omunye umholi wathi engumKristu waganwa isithembu. Abaholi bamaKristu bamphonsela inselelo ngalokho akwenzayo. Bathi uhlambalaza ubuKristu. Wagcina lo mholi esememezela ukuthi yena akaseyiye umKristu. Base bayaphula. Ukhona umholi lapho bazokuphuma ngisho emsakazweni bedebate ethi amaKristu awukwazi ukuthi ungathi umholi woKristu usoganwa isithembu ngoba uhlambalaza inkolo yethu. Owakwenzayo ukuthi ephume lo balethi mina ngiyena umKristu. Namanje uganwa amakhosikazi amaningi unebandla lakhe kodwa waphuma obala wathi akasini umKristu. So nabasebuhleni umholi wakhona uma ngabe enza into ephambili nomNazaretha akaphumela obala ethi mina ngisini umNazaretha. Will not fight him. Kodwa uma esathi umNazaretha no, will fight him. Ngoba uma singamfight abanye abantu bazoduka ukuthi what is it mean lapho kaShembe. Ngoba nje sebebethi abantu uShembe uyilokhozi. Kuthiwa ikhathi but is a Celtic church. Ngoba babona izinto ezenzeka khona ziCeltic. Kodwa mase bethi uShembe abazi ukuthi uShembe yini. Nathi siyafakwa lapho. Kodwa nje untombazane wangifaka nami washo yonke. Wathuka nobaba omkhulu. Because akazi ngoShembe. So obani abantu kufanele bechaze ngoShembe ithile. Ukuthi no lento siyikhulumayo ayiyona into kaMfundisi wababa omkhulu. Nathi maNazaretha uma lo mholi engamemezela ukuthi akaseyena umNazaretha ngeke siphinde simhluphe ngenkolo yakhe ephikisa uJehova ubaba omkhulu. Ngeke sikwazi kumphikisa ngoba phela useyimele ngoba uyobe esezimele kodwa akakwazi ukuhlambalaza lenkolo naye osathi ungaphansi kwayo. No, akakwazi. Uma engabe esathi nje uNazaretha sikwazi ukuthula. uShembe wakwenza kwaba isisekelo sobuNazaretha ukuthi sokholwa ngokugcina umthetho kaJehova owawuletha kithi ngoMoshe. Bheka uverse 3 womthandazo weSabatha nesihlabelelo 119. Kuyilokhu uzayethu uma kuthetha isisekelo senkolo kuNazaretha ukuthi thina
so kholwa solandela umthetho kaJehova. Kubhaliwe waze wakwenza usema kwaba isisekelo senkolo wathi lesabana uJehova igcina imithetho yakhe waniloba leyona uJehova kuncike yakhe uMose ukuze ugciniselweni kwamkeleke uThixo Inkosi. Ngenkathi ingilosi iqala ukufika nami yangifundela lelo vesi. Yathi-ke there's no question of saying hayi uShembe wathi ubaba mkhulu wathi ubaba Ilanga wathi. Indaba uNazaretha yonke is contained in the Bible, is contained ezincwadini kaMose. Amen. Amen. Ngoba kwasho uShembe kwasho umqalo walelo uNazaretha. So uma umuntu eqhamuka sethi hayi thina siyinkolo yamdabu nanami yasibhedela. Asinasikhathi sabantu abahlanga emakhaya thina. Asihlangile emakhaya. Ngakho-ke njengamaNazaretha asikwazi ukuthula uma kuqhamuka umholi othi ungumNazaretha bese ephikisa uShembe ezimfundisweni zakhe ngokugcina umthetho kaJehova. Washo uJehova uLevi 20:27 ukuthi owesilisa noma owesifazane elikubo idlozi bobulawa nobulawa akhanjwe ngamatshe igazi labo libe phezulu. Washo uNkulunkulu lokho. Unje uma uba ungena nje umoya wobudlozi kufanele ubulawa. Washo uNkulunkulu. Ngakho akwazi ukuthi uNazaretha ethena uShembe solandela umthetho kaNkulunkulu bese kuba khona indlela eyivikela ngakho la. Ngabe kusho ukuthi asizwa asazisiza emakhaya. NoShembe entshumayelweni yakhe lapho elwa nezangoma uthi njengoba uJehova namuhla engithumile phakathi kwenu ukuba nginitshele umbuso wakhe oyifa lokuphila kwaphakade, kanjalo noSathane ufinyelela kubantu nezithunywa zakhe ukuba zilethe imbubhiso yaphakade kubantu. Yikho lokhu izolo ngithe kini yamukelani umoya ongcwele kuphela ngoba ungokaNkulunkulu. Ningemukeli noma munye umoya ofuna okuphambene nale ncwadi kaNkulunkulu. Xwayani izangoma, basho babamkhulu, xwayani izangoma ngokuba ziyilathi nesihlalo sikaSathane phakathi kwabantu. Ningasingenisi isangoma ngamasango emizini yenu nalapha ekuphakameni nakuyo yonke imizi kaNkulunkulu. Ningaganiselani nezangoma batabanga. Ningemukeli lutho esandleni sesangoma. Kusho umprofeti kaNkulunkulu. Umuntu okhuluma nabafileyo ngokwakhe ningahlanganisi naye ngokuba lowo uyihlalo semimoya yobumnyama exoshiwe ezulwini yabuya ngaye lowo ukuba yonakalise umhlaba ukuze kwande umbuso wobumnyama emhlabeni ngokuba isebenzela ukuthobisa uJehova. Kusho umprofeti. Batabami uma nikena ngenisa isangoma nabanimimoya engcolileyo kulobu buNazaretha nibokwazi ukuthi kusukela ngalelo langa lobu buNazaretha sebufile abusekho ngokuba isitha sokuqala sikaNkulunkulu isangoma. Amen. Amen. How do we ignore that kind of talk? How do we ignore it? UbuNazaretha ebandleni lasebuhleni bufile. Akusho mina. Kodwa kwasho yena ubaba mkhulu. Angazi-ke ukuthi ibandla eselaxosha uNkulunkulu liba ubuNazaretha kanjani. Kwenye izintshumayelo uthi ubaba Ilanga uma simthola edakiwe kuleli bandla simkhiphe ngoba leli bandla ithina isilelusi. Kusho ubaba Ilanga uthi nami ningithola ngidakiwe ningikhiphe ngoba ngilutho lapha.
inina abelusi baleli bobuNazaretha. Asikwazi ukuxosha umholi wasebuhleni ngoba uvunwa libandla aliholayo. Kodwa okungenziwa enkolweni yobuNazaretha kumele sikuvezele umhlaba ukuze izenzo zaleli bandla zingadukisi abantu abafuna ukukholwa ngenqubo yobuNazaretha. Baningi abantu ngisho abangayiwa amaNazaretha abazi ukuthi awukwazi ukuthi uyikholwa ube yisangoma. Awukwazi ukuthi uyikholwa ube unqungqulu. Ziningi izinto ezenziwa lapha ebuhleni ey'phambene nokukholwa. But njengoba kunamaKrestu amangaka njena ane-interest lapha esontweni, azokwazi kanjani ukwahlukanisa uma singakhulumi? Ngoba phela uma kuthiwa amaNazaretha nathi singamaNazaretha. Ibandla lasebuhleni alisiwo amaNazaretha ngoba lisonta nezangoma. Nomholi walo unabagcotshwa abayizangoma futhi umukela iminikelo yezangoma okuyisenzo esiphambene nobuNazaretha. Ukuhlubuka enkolweni akudingi ukuthi uze ukumemezele. Kuyaye kuzisho khona. Awudingi ukuthi uzomemezela ukuthi hayi mina ngiselona iNazaretha, hayi mina ngiyena. Isenze sisho ukuthi wena uselona iNazaretha. Onke amabandla kwaShembe axova ubuNazaretha. Ngiwanika iminyaka 5 kusukela manje. uNkulunkulu uzozibonakalisa ukuthi iliphi ibandla elihamba ngokwezimiso zakhe. Amen. Inkosi uSibongile. Amen. Kodwa kuphela iminyaka 5 kuzobe sekubonakala ukuthi iliphi ibandla likaNkulunkulu. They like it or not. They can't. Kodwa kuphela iminyaka 5 kuzobe sekubonakala. Umhlaba uyobusha ukuthi nali ibandla elihola uNkulunkulu. Hayi lempetho lokuthi kube khona ibandla okusonta izangoma, okugcotshwa izangoma nayo yonke le mpetho yonke. Bathuka umsebenzi kaBaba omkhulu. Ngeke kwenqabe ngovume lokho. Mina ngeke ngikho. Because I don't fear anything. At all. I don't fear anything. But that too. Hayi ukuthi ngathi ngiyebusuka ngifika ngesibonakaliso. Ngiyosiyafika kuqa phambili kwakho. Lethi uyathula ukuthi uqondise letho. Lethi ungesabi ukuthi ubaba ilanga uzobe kuyena uzobe hamba phambili kwakho. Namanje babila ngihamba phambili kwakho. And kufanele ukuthi ngikhulume okufanele ngikhulume. Abangithoke begcine lapha abathanda khona. They are wasting their time. Because ngeke bekususe lebo bungcweleni lapho. Ngisho ngifa manje ngwezulwini. Angeke nje kwenye indawo. Kodwa bona mabefa ngeke besu. Inkosi uSibongile.